Sanibonani uMC Menzi Sitolo. Ngike ngakhuluma ngodaba lwalensizwa eyayikhanda emkhumbi. Ngigcine ke ngiyaliqhubha lukhona la ngaphezulu kule video engaphezulu elandelwa yile. So lensizwa engithi yalanda hostel kwaMashu yathi mayifika lapha emkhunjini yawurawunda umkhumbi, yaqala yawubuka umkhumbi for 2 hours. Yaqala yawubuka nje for 2 hours. Yawubuka abelungu bela abelungu laba ababengokapteni bawo lomkhumbi. Ithe isuka lensizwa ibhema ugwayi wayo ekhulume. Ithe isuka lensizwa yasiyarawunda lomkhumbi. Umkhumbi ke mawurawunda into esuka la iyale kude. So yawurawunda lensizwa lomkhumbi. Kuthe after 2 hours erawunda isiyama ke lensizwa yayisiyoma ngesikhathi urawunda lomkhumbi balala babelunga ababili. Angithi bona emqondweni wabo babuka lo muntu bebona lo mkhumbi bethi hayi khona lo muntu lo mkhumbi ungathi uzolimaza lo muntu maye kwawuthinta nje ngazi ukuthi uzovele awulimaza bewese. Lensizwa ke uma isewurawundile for 2 hours bese iyoma phambi kwenjini. Emkhunjini kunalo uphephela lomkhulu ongaphansi othi okuwona ogwedla amanzi. Okhipha nje inqwaba yamanzi la ngaphansi. I mean ugwedla amanzi. So yahamba yayoma lapho. Angithi umkhumbi phela muzokhandwa uyiswa kule yanto eyisikhala ngazi bizwa ngani if enamanzi ebese ujekwa kanje bese ekhishwa amanzi bese usala ngathi umi phezulu. So ke ithemi ifika lensizwa kule engineini lapho yafika yaguqa khona. Guqa isikhathi eside yaguqa for 2 hours. Yabuka la engineini yabuka la engineini. Ithe isuka yayisithi kumlungu yedwa akagibele ayikawuthinti lo mkhumbi. Yayisithi akagibele umlungu yedwa ayudumisa umkhumbi. Wagibela umlungu wafuka udumisa umkhumbi wangaduma. Yayisithatha yasivula utoolbox walo omncane. Yakhipha isando esincane singaka esingangomunwe esincane isando. Yasiyashaya lapha ya engineini yashaya kathathu yanje qo. Ishaya engineini yashaya nje kathathu khona indawo yashaya kuyona yathi qo. Yayisithi jenani lo phezulu awudumisa futhi umkhumbi. Wawudumisa lo phezulu umkhumbi waduma. Ayibangakholwa belungu ukuthi awu na umkhumbi uduma. Yathi abawuhambise wehliswa bawudumisa wahamba umkhumbi waduma wahamba emanzini. Ayibangakholwa belungu ukuthi hayi khona kanjani ngoba thina sesibize ama companies ukuthi ezokhanda lo mkhumbi awakaze awukhande. Kwenzeka kanjani ukuthi lensizwa phela lensizwa aziyenze lutho lana. Lama companies ukhumbula ukuthi ngithe ayithi bayiqeda ukukhanda lo mkhumbi ukuthi mesehlulekile ebese efuna iservice fika 900,000 ukuthi nje siwukhandile noma kungalunganga kodwa siwukhandile. So ithi ke lensizwa babesa excited kanjalo abelungu uhamba umkhumbi ohambisa impela bebona uyahamba ayibese bewumisa ke bese behla bethi hey eze omunye umlungu uza kulensizwa. Awu mfowethu siyabonga mfowethu bebonge mfowethu abantu bebonge ebese lo mlungu akhipha 3,000 rand ephaketheni anikeze lensizwa athi hayi mfowethu
umsebenzi wenzile, thank you very much, umsebenzi wenzile umkhulu kakhulu, siyabonga mfethu, now nansi madlana uyothenga udrink. Besithi le ndoda yani le mali eninginika yona, bese bethi abelungu hayi mfethu sibonga nje ukuthi ususincedile kule nkingane encane nje besinayo. Besithi le ndoda hayi ibambeni lo mali, ngicela ninginikeze i-email address yenu ngizonithumelela i-invoice ukuthi malini imali engiyibiza ngokukhanda lomkhumbi. Abelungu bethi abelungu hayi mfowethu hayi khuleka, ungaze nje uthumele beyi-add kulo 3000 bephinde bekhipha u7000 ephaketheni beyihlanganisele imali beyu10000 beyinike lensizwa le. Bethi hayi mfowethu ungaze nje ubhale ngisho i-invoice mina now 10000 yokwazi na ukubamba into ezincane. Ethi lensizwa hayi ibambeni imali yenu, nginike ngibhaleleni mina i-email address ngizonithumelela ukuthi ngicharge malini ngalokho khanda lomkhumbi. Abelungu beqale manje bethi hayi futhi kodwa besingekho isidingo sokuthi uzubhale i-email address, bekhipha omnye u10 beyihlanganisa ibe u20 manje le mali 20000. Bethi hayi nayi mfethu nansi imali udrink wakho mfowethu, ungaze nje silokhu senza complicate izinto, uyothenga udrink wakho ngale mali. Ithi le ndoda ngicela ninginikeza i-email address engizonithumelela kuyona i-invoice ukuthi le ibill yami nginicharge malini ngokukhanda lomkhumbi. Kubonakala ukuthi le ndoda ayidlali futhi uyayizwa nje ukuthi lethi ngikhuluma iyayazi. Ebesabela ukubeyibhalela phansi i-email address u20000 wabubo ufaka ephaketheni, isuke ihambele le ndoda, ibonge ihambele. Bese kuthi intambama bese iyayithumela i-invoice lensizwa kulaba belungu, ithumelela labelungu. Mabethola i-email abelungu laba belungu, bebamba amakhanda bejapha ukuthi kanjani manje. Mabeyichecka i-email, lensizwe ehlala ehostela kwaMashu ithi imali enginicharge yona ngokunikhandelela umkhumbi is 20,030,000 rand ngaphezulu. It's 20,030,000 rand ngaphezulu. Bebukana emehlweni abelungu, bebukana emehlweni, kubonakala ukuthi kubonakala ukuthi ayikhona kubi. Bevela abelungu bethi no, asithinta abemeli bethu, akakwazi phela loya muntu sibone kahle akenzanga lutho laphana, yabona. Loya muntu nje akenzanga lutho, akakwazi ukucharge le mali ayichargeile. So nje kusho ukuthi loya muntu udlala ngathi uyasiqola no ayikwazi ukwenzeka le yanto. Loya muntu nje udlala, bethathe lolu daba lolu belithumele kubameli babo, bebhalela abameli bethi manje la bameli bethu sinenkinga la, besikhandela umuntu umkhumbi lapha yakho. Kusho ukuthi belichaze nje udaba lonke ukuthi yazi sifele umkhumbi nje wavelwa ngaduma, salanda icompany eCape Town ukuthi izowukhanda ehluleka, sayikhokhela 900,000. Balichaza lonke udaba, salanda esibili nesithathu nesine ehluleka. Sibe sesicela omunye nje umfo, sibe sesikhulunyelwa ngomunye umfo komunye umuntu ohlala ehostela kwaMashu ukuthi asikhandele umkhumbi, ukuthi akasicheckele lo mkhumbi. So wafike nje washaya kathathu lapha ngasenjinini, wayesethi asudumisa umkhumbi wadumisa, ayikho into eningi ayenzile. Inkinga manje lo muntu sesicharge u20,030,000 rand, 20,030,000 rand. Usethi sebethi abameli no, mbhaleleni lo umuntu lowo, nimtshela ukuthi akayi-itemize i-bill leyo, akayi-itemize. Kusho ukuthi akayi-break it down, abhale phansi ukuthi ufinyelele kanjani kulo 20 million. Kusho ukuthi asho ukuthi imali engaka eyokwenza ukuthi, imali engaka eyokwenza ukuthi, ngoba manithi akenzanga lutho ngempela kufanele achaze la ukuthi kwi-invoice ukuthi ufinyelele kanjani kulo 20 million. Bambhalela abelungu bamthumelela lo mfo, bathi abameli bethu bathi sicela u-itemize le bill le,
le invoice usho ukuthi ufinyelele kanjani ku 20 million, ufinyelele kanjani ku 20 million and 30 rand. Isiyaphendula ke lensizwa, iphendula laba belungu ngeemail, ithi ke nibonile ukuthi ngesikhathi ngifika lapha ya nibonile ukuthi ngesikhathi ngifika lapha ya emkhunjini ngifike ngakhipha isando sami khona la engishaye khona kathathu ngesando sami esincane, khona la engishaye khona kathathu ngesando sami esincane, ukushaya kukodwa ku 10 rand. Listen carefully, ukushaya ku ithi le ndoda ukushaya kukodwa kumalini ku 10 rand. Kusho ukuthi njoba ngishaye kathathu nje, njoba ngishaye kathathu kusho ukuthi kushaya kukodwa ku 10 rand, kusho ukuthi njoba ngishaye kathathu kushase kokuthathu ku 30 rand. Bese kuthi u20 million ngokuthi ngazile ukuthi kumele ngishaye phi. U20 million ngokuthi ngazile ukuthi kumele ngishaye phi, ngoba nani beningashaya lapha, nobani ubengashaya lapha ya. Kodwa uma bengazi ukuthi kumele shaye phi, bunge kuduma umkhumbi. Ungawushaya ngapha emaceleni, ungawushaya futhi beningawushaya ngesandla esikhulu kunalesiya. Kodwa uma ubungazi ukuthi kumele ushaye phi, bunge kuduma umkhumbi. Bathi mabetshela abameli babo impendulo abelungu basebethi abameli mnikezeni lo mali yakhe lo muntu lo, mnikezeni lo 20 million wakhe. Bamnikeza lo bhuti u20 million wakhe. Uyabona mawazi into, mawusuka ukukhuluma nje ngento yaziyo, you walk tall. Makunento in a certain field oyaziyo, you walk tall, you walk with confidence. Kufana nomushela intombi uzazi nje ukuthi uyinsizwa. Mawuzazi nje ukuthi uyinsizwa uyakwazi nokukhuluma nomushela intombi. Kufana noma isikuphoxa ubuka ulokhu uyibuka uyinaka into eziningi uvela ucabanga into le kusho ukuthi angithandanga nje ngoba kukhona la engirong khona yini. Ngizochaza ukuthi yini eyenza ukuthi ngikhulume ngalolu daba lwalensizwa kufana nje noma thina nje sila inkundla zokuxhumana. Yabona inkundla zokuxhumana nako Facebook nako Instagram and all those things, TikTok. Lapha ya kukhona abantu abaningi abahlukahlukene, indlela yokucabanga yaba yifani kahlahle la kuma social media. Kufana nasejele, muhleze endlini ejele uhlala nabantu abaningi abanemiqondo ehlukahlukene ngendlela eyisimanga ehlukene kakhulu. Kukhona abacishe belingane nawe ngokucabanga nangendlela enicabanga ngayo icishe ifane, khona abangaphansi, khona abangaphezulu, khona abahlakaniphe kakhulu ejele kunawe. So uhlala nabantu abaningi, kusuke kufanele uunderstande wonke lama level okucabanga kwabantu khona uzohlala kahle. Nalapha emhlabeni kunjalo, ufune wazi ukuthi yazi emhlabeni kunomuntu nje, yazi kunomuntu nje. Khona umuntu ongathi umtshela ukuthi into angaya, kukhona umuntu othi mayezwa into angazange yizwe noma ngakube engenziwa ngakubo ayiphikisa azalale phansi athi ayikho leyo nto. Noma futhi omunye umuntu uyaye khona le genge nami nje ngingakahambi, ngisazi ngakithi nase hostel kuphela, ngangisuke ekhaya ngiye hostel, ngisuke hostel ngiye ekhaya ngisafunda isikole, ngingakahambi nje ngangazi ukuthi into right le yenziwa ngakithi. Mani yenza ngenye indlela nina ngakini niyabheda without even ukuthola ukuthi thina ngakithi siza siyenze leyo nto. Yingoba angenze sibonele nje thina ngakithi umuntu meshoni noma abokuthiwa ubaba noma ubani, isidumbu sigezwa ngomama, omama bahlala nesidumbu. Kodwa ngathi ngifike endwedwe ngelinye ilanga ngithi ngiyaxoxa nje lokhu ukuthi hawu ngathola ukuthi isidumbu endwedwe somuntu wesilisa sigezwa zinsizwa. Ngathi ngiyabaxoxela ukuthi hayi ngakithi nje isidumbu sigezwa ngomama. Bathi hawu isidumbu sigezwa ngomama, ngisho ukuthi somuntu obaba. Ngithi mina uyazi ngababona sengathi bayabheda bona ngenxa ukuthi mina ngikhulele into nje kungomama bahlala nesidumbu. Ngababona sengathi bayabheda without ukuthola ukuthi initially noma
umsuka wokuthi kuze kube ngomama bahlala nesidumbu kwakuyini, uyabona. So uma ke unolwazi, if you have acquired a lot of knowledge, mawufunde nje wafunda wayimisela walithola ulwazi, you just walk tall, you just walk tall. Noma ikuphi nje uhamba ngokuzethemba nje mawusuke ufunde, futhi makukhona ongakwazi uyasho nje ukuthi awukwazi. Buka nje mina, yazi mina ngiyayithanda kakhulu ezinye izilimi, ngiyayithanda kakhulu ezinye izilimi ongezona izilimi zami. Mina ngumZulu, ngikhuluma isiZulu. Ngesikhathi ngisesekhaya nje ngingakahambi, ngingakafundi, ngisafundela isikole, ngisaqeda isikole ngaye hostela, ngingakahambi kakhulu, ngingakahluphi ngokufuna ulwazi. Mina bengingasithandi isiXhosa, bengingasithandi isitswana, bengazi futhi ukuthi umuntu omtswana nje nomuntu oyimXhosa abantu nje abangabalekile, anginandaba, abantu enginandaba nabo, I have nothing to do with them. Umuntu omndebele, umSwati, abantu umuntu ongcono yimi, bengazi lokho mina ukuthi yibo kufanele ngabe bafundisa isiZulu. Futhi ke phela ngingakazi lutho nje umuntu olunye uhlanga nje ayingangamfundi lokwangempela. Ngahamba ngebhadi lento ngifice sengimdala, ngoba sengimdala nje emva kokuthi sengifundile ngayihlupha, ngaboshwa, ngafunda ezinye izinto. Ngathi mase ngithola kahle umlando kahle. Mina ke ngingomunye abantu ababethi mabenza ucwaningo nje ngento ethile, I just remove all the emotions, kangaka ukuthi mina mangaqhamuka umuntu engitshela njoba ngingaka nje, engitshela ukuthi angisiyeni wacebe ekhulu, mina ngeke ungizwe ngibamba ikhanda, sengibamba ikhanda ngithi hawu kanjani manje ngasayeni wacebe, ngoba akulona iphutha lami lelo. Ngingenza nje ama proofs o DNA and all that, bese ngitho shooting ngingwala ubaba wakho wasibani bese ngikumukele nje kahle futhi lokho, ngoba ngafunda ukuthi uyabona mawusuhambile wafunda nangama cultures ezinye izizwe, wa embrace, wabona ukuthi oh la kahle abantu ababenza right akusithina yilaba, you understand. So ngagcina ngakufunda ukuthi mangizothola ini noma ngizolala mina la ngilalele nje la kuma podcast, la ngilalela ama podcast khona la YouTube. I listen to a lot of podcasts la ku YouTube. Yangithi yabo nje namanje angaze ngilale mina mangithi uyangibuka kahle, angikaze ngilale, nje lokho ngibheke ngosikhathi sini manje u10 manje kuseni, kodwa ngaze ngilale ebusuku. I was listening to enye podcast. Mina ke ngithi mangilalela podcast bese ngiqhathanisa ngifune into, angiveli nje ngithi hayi unamanga hayi angikwenzi lo, angisakwenzi lokho. Ngize ngisho ukuthi unamanga umuntu ngoba sengithole iqiniso ngaleyo nto, futhi angiveli nje ngithi unamanga ngigcine lapho. I dispute, ukudispute ke ukuveza owakhulwa ulwazi olutholile, ebese nami ngingakakwazi nje, ngingakafundi, ngingakenzile ukuthi wayithi umuntu mayikhuluma ngomlando bese ngithi hayi suka nganawe ungekho lapho, uyabona, umuntu osuke engakwazi ke ukudispute lo oveleshe kanjalo. So ebengizaba ukuchaza nje ukuthi usunolwazi, you just walk tall, ngiyakhumbula nje nami ngisanda kuqala ukukhuluma indaba zasejele. Mina ke ukukhuluma indaba zasejele kwavele kwangifikela nje ngisengaphakathi, ngibabaza nje ukuthi kasejele kuney'nsizwa eziningi kangaka, ngibabaza nje nezinto ezenzeka khona, ngibabaza ngithi mina abantu abayazi lento. Kushuthi ngathi mangixoxa abantu base bethe yazi ngixoxa kahle, ngiselapho nje ngikhumbula, sengiyavala ngikhumbula ngisahlala ejele ngise medium eNcome, ngangisanda kufika nje 2012 ngisuka ejele la kwaNongoma, nakhona kwaNongoma ngangisuka kwaMqongwane, nakhona kwaMqongwane ngangade ngisuka eNcome nakhona eNcome nakhona eNcome eMaximum.
kushuthi ngesikhathi ngisuka komqongwane ngangade ngisuka eNcome eMaximum ngasuka eNcome eMaximum ngo-2011 August 9 ngaya komqongwane ngasuka komqongwane ngo-2012 ngaya kwaNongoma 2012 March ngahlala iveke lodwa kwaNongoma buliya bhedi ijele la kwaNongoma kunamanzi akunalutho ngacela ukusuka ngasuswa bangisa eNcome ke manje medium. So ngathi mangifika lapha ejele laseNcome emedium ngafika nje kulosihlanu kwakudlalwa ingoma kuphithizele ijele likhulu ke lasemedium. So uma ngifika ngafakwa esection B ngafakwa inumber 9 ngangalikhuluma lolu daba ukuthi ngathi mangifika enumber 9 ucleaners wakhona wanginikeza umbhede ongase uhlangothini lesinxele ohlangothini loma-28 ama-28 ahlala ngala hlangothini lesinxele. So mina ke njengobulubexa mina ngubulubexa phela ngi11 mina ngangishaya inombolo ngiyimpatha ejele. So ngilala noma ngimuphi umbhede senginikezwe wona nje ngilala noma yimuphi. Uyazi ukuthi sake kwake ngiyakhumbula nje ngangaxoxa lolu daba ngathi ngesikhathi ngilala kulolu nganikezwa lo mbhede wakulolu hlangothi loma-28 ngase ngithi ngiyogeza ngaso leso sikhathi ngoba ngangijulukile ilanga lalishisa ilanga kakhulu ngifuna ukuyohlisa ukushisa. So ngahamba ngayogeza angithi ijele eshawa amashawa semedium athe kuba makhudlwanyana anompumpa abawu4 okusho ukuthi kungageza abantu abawu4 at a time kanye but ngafica insizwa eyodwa eyayigeza nje bhalile lapha lensizwa iyageza iyodwa phakathi ngathi ngithi ngiyangena ngathi ngivulela umpompi yaphuma aqhasha yabiza lapha umkhosi ngesikhathi ngisabhixa insipho lapha ngizwa size yangithinta zangihlokoloza ngqunu ngiyageza iyabuza lensizwa ukuthi yindaba umbhala ngisawubhekini yabona athetha ziyabiza kanti igunya lensi kwakuthubani leyo kwakuthu uTsepo incane nje ngomzimba yakwangiya ngapha eThekwini eMlazi kanti siyaphuma ngazi nokuthi ayidonsana. So uma sibanga lokho ithi angisawubheki umbhalo ngithi nombhalo wani ithi indaba ngingene ngigeze kube kuyigeza yona ekubeni mina ngiyi28 ayingichaze mina ngilona i28 mina ngilona futhi 26 angiyenzi futhi lonto wangiyona lo msangano mina hayi kwabe ngiyithele yazi yalanyulwa ucleaners leyo nto washo ukuthi ayile ndoda ayiyona inombolo. So washo ucleaners ukuthi hayi le ndoda ayiyona inombolo ayishaya inombolo. So inyoni nje yabona kanti lensizwa njengoba ngingene ngahlala ohlangothini lama-28 yona isicabanga ukuthi kushuthi ngiyi28 angithi mufika ejele amaphoyisa amasekbriefile ukuthi la ejele asikwenza ukuthi nokuthi abese checka ke ebhukwini ukuthi lo asimfake number 8 or akubuza ukuthi uyabhema yini uyabhema yini emawubhema ufaka endlini yabantu ababhemayo ngoba kulama cells thola isection iyodwa namasela u10 or namasela u7 depending ukuthi ijele lingakanani. So mawusufakwa kuleyo ndlu cleaners uyahamba fika kufake ethi na umbhedo empty nako obunye mawukuthi mhlambe 2 or 3 mawuwodwa mawungekho futhi uyasho bese ulala phansi bese kuthi intambama mase kuvaliwe ejele uyasho cleaners uthi bafowethu sifikelwe ina insizwa entsha so sicela ukuthi siphathane kahle eyasekuthini uyabo. So ke nami ke ngagcina ke ilamlekile ke leyo ndaba ngoba ngasho ukuthi angisona isisebenzi. So ngathi ngisanda kufika nje khona lapha eNcome ngisahlala enumber 9 esection B ayizasisuka idumo angango 3 days ngifikile eNcome ayizasuka idumo zaphakama ibosho kuseni kuyophakwa phakama ama-26 ayikwasuka lapha ke eNcome kwakusho implangwe ke insizwa lezi engayishaya inombolo zayihlangene ibumbene zithe nje isibosho esiphakamayo sesiphihla ngeplango siboshwa nje siphakamayo sesiphihla ngeplango
so ke kwakuphilwa kanjalo ayizaphakama ke iboshwa. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga nje einsukwini kwase kuphakama esinye isiboshwa esasihlala nasi number 9 saphakama sagwaza enye insizwa esasihlala nayo khona endlini. Khona insizwa nje yangapha ngakithi kwaNongoma kwaMusi kwakuthi umvelo wakamajola zaphakama ngayo iboshwa zayishaya ngathi yi28 yona kusho ukuthi ama 26 aphakama ngayo angazi isitori sasithini. So uma ziphakama 26 ayisavalelwa sakhala impempe kayisavalelwa sabuyela emuva savalelwa. Makade niphakamile ke ejele kuyenzeka uthola ukuthi iboshwa 10 yaphuma niyophaka ngabo past 6 zivele iphakame bese kukhala indweba kuvalwa. Uma sekuvaliwe ke nivalwe nje ke nivalelwe endlini nihlale endlini mhlawumbe kuzokushaya u12 kushaya u2 ningazi ukuthi kuzokwenzakalani. Thothi seniyophaka nje seniphaka konke nokwantambama ukudla. Kwaje ngelinye ilanga sihlezi ke endlini number 9 kade iphakeme ekseni iboshwa sasisiyavalelwa. Kusho ukuthi emqondweni yethu ngokwazi ukuthi masikade iboshwa iphakeme mhlambe kuphela i-hour 30 minutes noma 2 hours bese iyangena iEST. Ngayichaza ke iEST. Kanti sihlezi nje la endlini thina. Sihlezi nje thina la endlini siyayixoxela nje saxoxa izalala ezinye insizwa. Mina ngiyakhumbula lapho ngangifunda incwadi khona incwadi iShades of Difference Mark Maharaj and the Struggle for South Africa ibhalwe uParkred Omley. Ngangifunda leyo ncwadi inkulu ke ngangifunda nje ngase ngiphathi nayo so each and every chance ngangiyithola ngangifunda yona. So ke kwathi masiqeda ukuvalela de iphakeme iboshwa ngase igibelela impedeni wami ngayimboza ngeshidi ngalibeka la ngase ngafunda lencwadi. Shuthi ngathi ngisafunda nje emva kwesikhathi mhlambe 2 hours kade kuvaliwe. Ayiza kwaba ububhudubhudi iboshwe zazi ingale shower ziphuma ziza ngapha nathi sagxuma phezulu kwembhede. Kwaba ububhudubhudi siyoshayisana emakasini emsamo saphinde sayehla sawungena siminyala lapha emaphasejini abanye begijima phezulu kombhede. Vele thina sithi sekufika iEST. Angithi ke vele kudume ukuthi kuvele kudume nje kwathi kuvele kudume mase nibhuduzela endlini. Sashayisana ngamakhanda kwaba ububhudubhudu sashayisana kwayiwa kwaze kwathi nje cishe mhlambe leyo nto eyenza ka 5 minute walk endlini yethu. Angithi manje usuku ungaboni mase kubhudubhudu nakwezinye izinto akubulunguzeki vele amawindi asejele mancane. Sabhuduzela sashayisana kwaze kwathi cishe mhlambe after 5 minutes. Hayibo sabona kwenzekalani lana senzani. Akho lutho sitshena nje ukuthi thina sekungena iEST. Mase sibuza sagcina sesihleka canti sahleka kwaphela ihour lapha sesihleka sodwa manje. Ngophela nisuka nigcwele endlini yaseJet mhlambe ni 100 or above noma ngaphansana kwalapho. So sagcina sisibuzana hayibo kwenzakalani. Hayi nalabo bangale bethina hayi besithi ngene iEST sithi thina hayi sibone nina niphuma la eshawa ngejubane bathi ngani nathi sibone nina niphuma lifuna ukuzongena ngala. Hayi kwabhuduzela kungekho lutho nje. Sabhuduzela sacishe zalimazana kabuhlungu kabi kungekho lutho. Emqondweni sasazi ukuthi vele njoba iboshwa iphakeme ekseni shuthi izongena iEST. Bafowethu kukhona lonye udaba engifuna ukunixoxela lona. Ziningi indaba esinazo abantu abasithumelela zona. Ukuthi nje umuntu isikhatha kana akasenaso kahle ngabe siyaqala siyibhala ku Facebook bese siyixoxa kahle la ku YouTube ngoba ngiyanazi niyayithanda neza sejele niyayithanda. Ziningi indaba esinazo. Kodwa nje okunye engifisa ukusho ingane zakwethu kubantu abasibukayo. Ngiyazi abanye bayatohoza, abanye bayafunda, abanye uma uthola ichance especially umuntu no-matric noma ungenawo ngicela ufunde. Go and register eUNISA ufunde noma ngabe wenza i-high certificate or i-diploma. Mawuthola ichance kulabo abangakwazi ukwenza lokho
even at the age of 50 makuthi nje ungilalele, go and register. Ngiyafisa ukuthi umqondo wakho ube academically challenged, ube I mean ufunde nje noma ungasezi kusebenza, but read, study. Kulabo nje abangakwazi ukwenza lokho. Uma matric, go and register unisa. Uma ungena matric, hamba register ama subject, ubhala matric. Cabanga ukuthi abangimanga ama subject abawu6 a constitute matric, angazi ngani masekushintshileni. Ufunde nje, ufunde nomlando kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ingane zakho, thank you.